Umoya emanzini khona ukuthi ufake umuntu, ne masithi sangena nanga umntwana, ngizomfaka emfuleni, bengimfaka emfuleni. Asizalwanga ngokufana, ukuzaleka kwethu akufani. Sothi mengimfaka emfuleni, alokhu inyawo, mekalokhu inyawo, sothi lento manje simthandele inyaweni, yabona. Ngaba manje nginawo amandla alapha emanzini, nginayo connection, so kumele mina manje ngingabaleki, ngingamemezi, kumele ngithandaze nje kakhulu, ngicele, bese ke naye sengimisa uvalo, ethi, "No, ungathuki, ngikhona," yabona. Thandaza, yenza u1 no2 no3, izoyenza lento, iyenza until iziqhaqheka, phuma, because if imbambile inyawo, ngamemeza mina, saphuma, angeke siphume siyithu, ayizwani nomsindo, ngoba kuyoba ngazathi manje sesiyalo, uyabona. So ziningi izinto ezenzeke emanzini abantu abangakhoni ukuyicontrol. And number 2, ngathi ufaka umuntu emanzini, kushintsha izulu libe emnyama, uyabona, shintshe nje isibhakabhakeni kube emnyama. So wena uzofaka umuntu, kumele ukwazi ukuthi manje kwenzakalani, uyabona, ufunde manje imoya, ungaqagili, ufunde ukuthi oh, kwenzakala ukuthi, ngoba sometimes kungenzeka, yabona, njengoba kunemvula kanje, uthi angene emanzini, kanti kunomuntu ophuma kwesinye izibu uzongena la, wena uzwa next, uyabona. Nithi nisase phakathi, nibone kushintsha izulu, athi yangena, ngeke nisaphuma. So kumele ubizelwe kuleyo ndawo. Mongabizelwanga kuleyo ndawo, azoku overpower amandla. And omunye umuntu, njengoba abantu bahamba, mkhulu, khona umuntu onokugula kwakubo, omunye uthakathwe ngezipoko, omunye uthakathwe ngezilwane. Moqala uthi uyamfaka lapha emanzini, kuvukele izilwane zakhe, aqina, kubamba, khaba khaba, memeze, nihamba nomfula, uyabona, nihamba namanzi vele, ngoba manje sokuvuke ini, izipoko lezi la kuwe. That is why mokumele ufake umuntu, kumele uhlole, uzuhlolisise ukuthi lo muntu njengoba clean, kwenzakalani, uzongena aphume noma ngeke angena aphume, because amanzi, mkhulu, ayingozi. Angifuni ukukhuluma amanga.